uma sengisebenzile nginomculo onganeno ukuthi singaqala ukusebenza. Kodwa kwanamhlanje ama-copyright awayo company. So umculo lo eyakuthola ikhampani usunayo? Sengiwenzile. Okay. I-copyright yawo umculo wami ubelonga ku-company. Even nanamhlanje? Even now. Ngibone manje ukuthi abantu sebeqala ukunotha umenzi lo. Ngikhumule iskipa, ngikhiphe ivesti la ngaphansi, ngiyifake la, ngiyifase la bese ngithwala isigqoko iskipa. Kunini kusemini noma kusebusuku? Sekuyahwala ngoba mina umdlalo wami oqala onaleyo nto ube ukudlala kukaba bungizwe. Yeah. Kwawuyena ke sidlalayo naye. Yayimbi-ke nje phela-ke kubantu abangaqondi. Nami ngayibuza lo baba kodwa ufunani. Sikubingelele sikwamukele ohlelweni The Everyday People Show. Igama lami ngoBhekani Msuthu wakwaZungu. Siyabonga that you are tuning in and singakukhuthaza nje kakhulu ukuthi usubscribe and make sure ukuthi uya like and share so kwazi ukuthi sikhule siyipage. And once again siyabonga ukuthi you are here namhlanje and wenze sure ukuthi ukhona. Yenza sure ukuthi uyashare everywhere. Check na ku Facebook sikhona as 150 Express, ungakhona ukuthi usithole nakhona, upress ulike i-page and all that. We are coming also na ku TikTok soon. Namhlanje ke it's a very special day namhlanje because nginobafo la nomfowethu la inkunzimalanga ecula uMaskandi khona la eMnambithi insizwa ke uMenzi. Sihleli naye ke namhlanje sizokhuluma naye, sizoxoxa naye ukuzama ukumazi ukuthi ke kahle ubani nanokuthi ngempela abanye abantu bazi nje umculo kaMenzi ngoba ngiyazi ukuthi uyinsizwe engathanda ukukhuluma kakhulu. Sometimes abanye abantu bagcine beyibuza ukuthi ubani uMenzi. So siyabonga ukuthi namhlanje ukwazile ukuthezela akwazi ukuthi azoxoxa nathi sithole nje kabanzi ngaye nangempilo yakhe ukuthi ubani. Mfowethu Buti siyakwamukela man. Ngiyabona ngibone ngingena. Uthi cha ngamukelekile. Ukuthi wamukelekile. Awuboni. Mfowethu siyabonga kakhulu thina sibonga nje ukuba humble kwakho nokwazi ukuthi masibemeza ukwazi mhlawumbe siqale khona lapho ukuthi let's start emuva nje kumuntu ongamazi uMenzi wazi nje ingoma ezimnandi uMenzi azenzayo. uMenzi ubani, uzalelwephi, ukhulelephi? Yeah, kuvamile ke la emsebenzini esiwenzayo kube namagama esibanayo, mhlawumbe ngingabeka njenge stage name. Mina ke nje igama lika Menzi elami lokuzalwa lilodwa futhi ke bathi mabesho bathi ayemabili mina ngaze lilodwa kuthi ke lasuka kanjani elinye uMenzi ngingabeka ngithi Menzi Mondli ngokwaMabizela, ngizalwa kwaShabalala. Ngokuzalwa ke umlando uthi ngazalelwa eMhlumayo. Mina kangazanga ke ngasahamba ke ngisebancane ngakhulela ekhaya kithi, ekhaya kula kwaMthandi. Ngicabanga ukuthi uyazi kwaMthandi. UMenzi ke nje uMenzi ngaleyo ndlela ngingakangeni ke emsebenzini akawenzayo. Before nje uMenzi abe uMenzi lo simaziyo oculayo, ekhula nje umfana, yiziphi izindaba ezithanda? Mhlambe was umculo part of izinto okwade uyithanda kakhulu ucula noma ucula ukhula, noma mhlambe umculo into nje eqhamuke usukhulile? Ukhula mhlawumbe uzomfana, mhlawumbe usalusa makuthi walusa, mhlawumbe sesesikoleni, was umculo part of izinto wena owawuyibona njengezinto ongakhula mhlambe ukhulu uzenze nokube into eyicareer kuwena? Akulula ke ngiqinisekise ukuthi ngakhula ngithandani ngoba azange ngiyibone, kodwa eminyakeni nje mhlawumbe sengabeka ngithi ewu10 phela ke edlule manje nami ngase ngibona ukuthi ngiyakuthanda lokho, yona indaba yemculo, kodwa ngangayitshela ukuthi sekungayinto yempilo ukuthi sengingaphila ngayo, noma futhi sengiqalile angiyitshelanga ukuthi ngempela into engingaphila ngayo. Ngangitshela ukuthi ukucula nje kuucula umnandi ukuthi uyayiculela nje bekuzwa abantu ukuthi okay uyacula, akunanzuzo ngabeka kanjalo. Akaze ngayitshela ukuthi umculo kungayi business ngempela engingaphila ngalo. Eqinisweni ke angisebenzi, angaze ngasebenza kahle. Ngiyaqala nje ukuphila nje ngomculo nje. No, khona manje ngangezwe kuthusa emathexini.
uyadrive okay. nje. Baningi yona abantu ke abanolwazi lekhumbi nami. Ngo-2021 qala i-COVID. Ngoba mina ngicabanga ukuthi umculo la ngayitshela khona ukuthi engabuke ngathi uyasebenza kwaba u-2020. Khumbula kwaqala i-COVID. Uma ngizokutshela nje iqiniso, uhulumeni wayesinikeza imali njengoba kunemali akayipha abantu akathi abayibiza ngo-350. Nabeculi ke babe nemali ababenikwa yona noma ke yafika kanye ke kuthina. Lapho kwaqala ukungena imali kimi engango 10,000. Hawu kwayima ngithi hawu yini kanti kuyaphileka ngomculo yabona kwayilapho ke esengibona ngazuthi ke impilo yami izoba right ngoba sengithola le mali ngitshela ukuthi izongena mihla yonke ke noma mhlawumbe inyanga nenyanga njengawo wonke umuntu. Hayi kanti kuzokwenzeka kube kanye. Ngasuka ke eGoli ngabuya ekhaya. Nakubhoka i-COVID ngayisaba kakhulu uthe yangixosha ngasaba nje ngabuya ekhaya. Uma ngifika ekhaya umalume unamakhumbi wasekhaya komama. Ukuthi angibuki ayikho kenye into engiyibonayo ukuthi anginayo enye into engibuke ngathi ngangilekelela ukuthi ngiqhubekeke ngiphile ngoba phela ngisaqala ngiyavela umsebenzi awukabi muhle ngaleyo ndlela ukuthi sengingaphila kunezinto esengingazenza ngincike ki umculo lo. Hayi ukuthi umalume uzothenga kwakuyiquantum. Ayangabi nayo umshayeli. Anginayo ngisho iPDP yokusebenza ngaleso sikhathi. Ngiyenza nje ukuthi ngoba ngiyithatha njengomuntu nje obambela umuntu ozoyishayela. Angiqedanga unyaka ngisebenza ngekhonto kwabo 6 months 7 months kanje. Ngasebenza kwaye kwafika isikhathi sokuthi ke uma ngabe usemehlweni abantu phela uyakhula. Kunezinto ogcina usubuka ukuthi yazi akusafanele ngabe kwenzeka ngalendlela. Ngifuna ukubuyela khona lapho ngesikhathi useTexini ngoba ngiyazi ngaleso sikhathi kwase kukhona umculo osukhona osuwenza bese abantu babe seberecognize yini uthethe eseTexini nje umuntu udriver bese hayibo awusuyumenzi wena. Yona ngcindezi ke leyo ke yaba ukuthi ke ngempela ngize ngicine ngiyeka. Ngoba ngagcina ngiba nenkinga ukuthi phela ke uma ngabe usakhulu uyaye ube nezinto ezinyeza noma ngafanele ngawe yenye. Mina kahle mase ngibuka manje kwangafanele ngiyekise ukuthi ngoba abantu sebenokuthi hawu umculi yabona. Kwakutholakala ukuthi umuntu ufuna ukushutha nami kanti mina ngivukele nje ngaye emsebenzini ukuthi hey mina ngizivukele nje ngahamba. Awuke esimeni sokushutha ngempela. Angike esimeni sokushutha. Noma ngabe kuthiwa ke ngi right kodwa manje ngaleso sikhathi bekulukhuni uma ngabe phela ke usaqala impilo kunezinto ezilulo ukuthi bangayikhomba bayibeka amabala. Ngazamdlela ukuyiqhelisa ke kubantu abaningi ngaleso sikhathi ngashiya ke uthola ukuthi imonto izokunika inkinga ikhomba ukuthi asime la nabagibeli. Ngalesi sikhathi ifile imonto ukhona ozofuna ukushutha nawe noma uzoshutha ethi besifelwe imoto nomenzi. Kwayincindezi une stress wena la ufelwe imoto omunye umuntu uthi imoto kaMenzi. Ya kwalikhunika kahle manje ngoba manje lento ayigcini ngokuthi ihambe kulabantu engiphila nabo la ngasekhaya. Igcina ifika kulabantu engisemsebenzini nabo emsebenzini kuyanyathelwa na ke kubhekwa wonke amabala angakhona ukuze xabane nenduna mangabe induna asinayo ke induna la emculweni ziyashayana nje. Kukaningi ukuthi uma ike wathola ibala uzodluleza emphakathi. Hayi kuzwa kahle phela siyabonga kakhulu. I just wanted to check there. Okunye esikoleni ufunde phi isikole nje? Esikoleni ngiqale khona la kwaMthani ngafika nje la ngimncane nje kakhulu sasisebabili ke wethu. Okay. Sasisebabili ngafika la ngo-2001 or 2000 lapho kuleyo mnyakanyana. Ngaqala isikole ngo-2006. Ngaqala cishe ngo-2006 isikole ngeqonya kodwa mangaphosisi. Ngaqala khona la kwaMthandi. Ngaqala sengiqala nomfowethu ongilamayo sisebenza naye. Ngale khona la kwaMthandi ngase ngiqhubekela esakhelo ezakheni. Okay. All right. La ku-music Menzi ngifuna ukuthola ukuthi nini la ngiya-understand ukuthi especially mangabe usahlanganisa emculweni uyahlanganisa nje uyabona na ukuthi usahlanganisa. Inini la owaba khona neshow uma kukhona imoment oyikhumbulayo
waba khona neshow noma moment eyaba nesiqiniseko sokuthi hayi engathi manje sekukhona la sekubhodloke khona engathi sekukhona la esekuthinteke khona kwathinteka ikuphi la wa realize khona because ngi understand akithi wena njengomculi uyacula nje into ekujabulisa ukuthi wena uyacula ujabulisa abantu bayakujabulela but ngiyazi ukuthi khona imoment la wathi wabona khona lento engathi inkulu man yabona ngicabanga ukuthi u2020 noma ke phela kwakusa ukujabulela ukuthi nakho vela kubantu kwakungakabi na ukuthi uyakwazi nokuphila ngaleyo nto ingcindezi kakhulu ke leyo nto u2020 la engangithuka ngithi ngihlalele endlini ngangihlala eJP mina eduze nepark lapho hayi hostel ngapha station okay zidlula kaningi imoto iyadlula khala umenzi ngapha nangapha umenza kunama tavern la umenzi kuyinkinga ke manje ke nami noma ngaphuma lapha phandle ngiveze ke mina uthi hayi kahle kahle mina ke lo show la hayi akekho kholwayo kangangokuba mfowethu lento ingcindezi kakhulu uyabona ngawo 2020 ngaqala ukwazana nabecula sebekhulile ukhona engasebenza naye ngasebenza noSjava iculo lokuqala nomculi nje osephakeme ngempela ngikutshela ukuthi namhla wakumuntu wayengikhonzile ke nje ke uyabathanda abantu abanama talent angisho ukuthi ngine talent angizinqobi cha likhona okay lomjita ngendlela engangisaba nangayo ukuthi ngihlala la mfowethu ngoba la ngakukhombisa phela ngalikhuna ukuthi wamukele ukuthi ishow ngempela angihlala nje waphela ngangincenga impilo nabasahlala khona futhi angibeyi impilo ke kusuka nje kanjalo vele wayethi mangabe ezongilanda ngangingame eminyango ngangima kwenye indawo ukuthi cha mina mfowethu umhlala la noma sengibuyisa ngibuyise lapho kwenzeka iphutha ke sibuye ebusuku mangabe sihambile ke lezo nje lesihambayo ngoba nje siyayihlalela nje hayi ukuthi mhlambe khona la siye khona siyayihlalela nje ukuxoxa nje nami ngifaka kubantu phela ukuthi ngazeke nje ke hey ngibuye ebusuku ke ngibe nenkinga yokusuka la ngishiye khona ngiyendlini ngicela ngabona ukuthi hey webafu kahle kahle angihlala la Chonselevo ngihlala li kahle ndoda sasa manje wathini mayifike ebona ukuthi insizwa ngathi ihlala endaweni engekho right kahle akabanga nawo amagama kodwa ukubuka ukuthi kushuthi wathinteka wangishiya nemali angisazi noma kuyi400 rand just ukuyibheka lelo langa phela ngoba sasivamile kuhamba ndawonye kunestory wakuthiwa angazi noma ngasigagula akunankinga kunestory okuthiwa yihostel okay sasisebenza ke naye kwihostela mawubheka ukhona lapho sasingabangani ke thina kuleya impilo yabo yokugcokama nawe wawukhona lapho kulelo team mawuzokhumbula kwenye indawo kwakuqalwa kwaculwa nokucula mina lo wayiculisa ngifakwa huye uma ngabe uqala ukuvela nami osakhanda iprofile ngathi uma unomuntu ophakeme ushuthi isithombe makufanele ngishuthe ngakhiphe yami ifoni ngathi ngiyashutha ngathi ngishuthe bafo yavele yacimela esandleni futhi hayi akangasho ukuthi icimile wakhiphe yakhe wasebenzisa yathi hayi zokuthumele engaboni ngenzeka nokuthi kushuthi isithombe sami sigqamanga kule foni kanti icimile noma wabona ukuthi asizukubasi so ngaleyo ndlela ngichaza lokho ukuthi hayi umenzi nje usuka kude lapho ngaqhubeka neminye imbuzo nihlangana phi noSjava like ukuthola kanjani nitholana kanjani noSjava empeleni ngaqala ukwazana noma wakhe uyena uma wakhe wangithola ngicula kwenye indawo ngapha eBigville ngoba ke naye shuthi uyathanda lento esiculayo saxhumana kanjalo saxhumana cishe unyaka or 2 years sake sathi ukudukelana yabona phela mangabe nje ake ngikhulume ngomntwana mangabe senefoni nje nayo kusuke ukuthi nje okay ngiyatholakala ngaleso sikhathi kodwa kulindele ukuthi angayilahla so nami ngangisekuleso simo yalahleka ngangakukhumbula ukuthi ngicinge bonke labantu benginabo hlanhla waphinde wangithola futhi ke saxhumana ke sasizwana kuSjava nje ungibeka nje ngomntakadadewabo
ukuthi umntakadadewethu udaka ngaleso sikhathi angikamazi ukuthi uSijava wabani kahle kahle isibongo. Ngiyazi ukuthi uSijava phela ke mina ke ngijwayele uMaskandi ngoba phela ekhaya ngikhule nami. Kahle kahle ugogo kobethenga umculo besithengele uMaskandi. Okay. Amageza Mgqumeni Sandile. Ubongwa kuphela njalo. Alukho olunye uhlobo lomculo besilazi. Mhlambe noMaskandi siye siucula ngoba vele ayikho enye into esasiyazi. Mhlambe kube sasilalela eminye imiculo sasiyocula eminye asazi. Okay ke angiyazi insizwe yakwabani Sibongo. Siyashutha nayo. Insizwe icula nomculo ongawujwayele kakhulu. Hayi noma sishutha nje phela ngiyashutha phela mina ngibona umculo angamazi phela. Uma wakhe ngixhumanisa naye jabule ukuthi sesize saxhumana ke manje ngibiza ngobafo ngithi ingabe lo bafo owasemhlabeni noma uthatha ukuthi ubafo ngempela. Lokho ngihlupha nje ngalo ukuthi ile ndoda engabe yazini ngoba phela uma wakhe wayenzele ukuthi ngisizakale. Yabona ilelo nje. Hey, very interesting. You know ukuthi omunye umuntu engacabanga ukuthi sithi ucula umculo kaMaskandi ne? Mhlawumbe umuntu ongakurecognize aqala. Umuntu naye ocula umculo kaMaskandi. Kungitshela a lot ngoSijava ukuthi uSijava aswena umuntu onengqondo evalelekile ukuthi ngoba nakho ngicula lo hlobo lomculo mhlawumbe omunye umuntu ocula umuntu akenzi into right. Ku interesting kakhulu ukuthi umuntu esingathi umuntu introduce kakhulu ku-industry uyena uSijava. Besides uSijava bakhona abanye abaculi that actually kuwena ongathi nabacula abathi kimi hayi ndoda siyayibona into yenzayo noma mthubi babenza ngalutho oluthini kodwa baphakamisa bathi hayi mfo siyakubona ukuthi into yenzayo yinhle iyeza. Ngoba phela kusemsebenzini la. Akululo ukuthi ngithengisa amazamba nami la phinde ngilande umunye othengisa amazamba nakhe ngithi uzomeduze wami. Mhlambe uzowabiza imali encane athengwa sala wami uyabona. Ngizwa kahle. Ngaleyo ndlela angime nje lapho okay ke. Ibandla nje labeculi ikakhulu esayidini likaMaskandi sisesani nobudlelwane ngoba nami ngempela sekukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngilingana nabo abanye babo noma ke phela ke ngisakhula kodwa sengiyikibo manje ukuthi akusafani nakuqala nabo bayasazi step engidlule ibanga engilo njengamanje abadlula kulona abanye ke siyalingana manje. So ikhani ke siqala kubudlelwane ukuthi cha sesiyazana kodwa abanye babo cha babe kuveza impela ukuthi ayasebenza lo muntu. Kakhulukazi ke nje kungafanele ngulibali kunomculi umuntu encane. Mozokhumbula ke ngengoma yayithi ngiyayikhumbula wawuthembile. Umculi engibuka ukuthi ukhululeke kakhulu usizo nje. Lo mculi loya esikhathini engafika kusona oqala umculi owayihlupha ngami wangicinga waze wangithola. Ngangakabi mningi nasey'nkundleni ngingayazi indaba yey'nkundla kahle ukuthi kahle zithini lapha ngiyayifacebookela njengoba nami xhumana nalabo bantu labo yabona. Cha ngezwe ngabantu ukuthi hayi kuthiwa into encane uyakufuna la njalo. Hey ngijabule ukuthi ungifunelani? Okay ke kuze kube ukuthi ke ngazo lezo nsuku siyaxhumana. Athi ngimtshele mangize eThekwini bese kuba nenye insizwa ke engangizwana nayo ivele iqoke kona ukuthi hey nginomalume eThekwini asihamba silule nje inyawo. Mangizokutshela iqiniso sahaya kanje siye eThekwini. Sathatha imoto la eMnambithi eshiya usudlulile eMoya River angazi ukuthi kuyipi leso siganganyana. Wathi emajita inyatshika la. Wajika sekulate 07 saqhubeka sahaya sawufika ePine Town Pine Town nomalume wale ndoda. Ngathi lapho ngisazi iseClermont enjengaleyo. Okay ke ngithinte le ndoda ke into encane eze kimi la ngikhona afika athatha iCD lele enganginalo ashoot ivideo ngomenzi yakhuluma okuhle ke ngayo indlela ke kumaketheke kanjalo kwande nje kwaba uyena umculi impela
waba nesibindi sokuphumela ubala ukukhuluma into enhle ngomenzi ngaleso sikhathi wakusena lento ye top 10 ngiyakhumbula ngizocela ke nje kodwa ke singayikhuluma indaba yayo ngwagcina sekunanabeculi abaningi asebengenelela indaba kaMenzi kanti yamaniswa nale top 10 okuyinto ke engangayitshela ukuthi ngawusizo kumina ngoba ngangayitshela ukuthi vele ngane ecule lingahamba ngiyagcina lingene kulezo zinto lezo ya no ngiyakuzwa kakhulu into engifuna ukuyichecka la ngifuna ukubheka ufike wena endimeni especially leka Maskandi usuvela ukhona uMaskandi ne ngiyizwe ke khulunywa ngoshuni nani ngifuna ukuchecka la kushuni wakho ukuthi because nokuthi ngiyalalela ngithi ayizwa man uzuthi abanye abantu bathi ayushaya ushuni ngabani nokuthi ngiyalalela wakithi hayi man lo shuni angaze nguzwe wena istyle sakho noma ushuni wakho uphumaphi ngoba akekho umuntu ongathi mangathi uyayilalela ingoma mangadlala ingoma manje wonke umuntu ayikho umuntu ozodideka ukuthi ubani ucula kwabanye abaculi kuyadidekeka ngifuna ukuqamba mama kodwa mangabe upressure nje uzuthi hayi umenzi lo ushoni uphumaphi futhi ushoni influence iphumaphi okay ngiyicabanga nje le ginci yabuye ngathi ama podcast akudala asakhalisa iginci ngazi manje asizazi siyayikhalisa iginci kodwa kunesikhathi la kufanele khona nawe uyitshele ukuthi ngikwenza lokho uyabona la endabeni kaShuni noma ekuhlukaniseni umenzi nabanye abeculi mina nje ke into ebaleke kakhulu kumina ngiyawulalela umculo omdala lo mdala ngiyawulalela lo manje ngiyawulalela kodwa angeke ngiwulalelise okudlula lo waqala mina mawuchecka izinkundla zami zokudlala umculo uzothola kuseshwe obaba ukhansela ngizoba gagula ngamagama ngoba akunankinga vele abangasekho emhlabeni obaba ukhansela abeculi nje sebadlula nje ngobuningi babo ngizokwenzela nesibonelo ke ngalabo ababili engicabanga ukuthi impela uMaskandi bawubeka kwelinye izinga umgqumeni nomtshengiseni mina ke ngiyangithi ngizibuzo ukuthi kulabalandeli abayi1000 ababelandela umtshengiseni nalabo abayi1000 ababelandela umgqumeni okay mina ngangamlandela umgqumeni angingapha esayidini likaMtshengiseni kodwa uma bengasekho bobabili emhlabeni ngibese ngiyibuza ukuthi okay labantu abayi1000 abalandela umgqumeni bayagula yini laba izwayo ake ngicheck ngilalele ngizwe lento yayinzima kakhulu kahle kusho ukuthi ngangisenziwe ukuthi ngikhule bemgxeka bebaningi la ngiphila khona ngazathi uyabheda thina sithanda lo uyabona ngalokho futhi angisho ukuthi umtshengiseni waye ngaphansi nekaMtshengisi kukaMgqumeni kodwa ngoba mina ngakhula ngilandela ngangimthanda kodwa mase ngibuka ngiyabona yeyishaya le ndoda yeyishaya ngempela okay ke uqhamuka kaShuni ke kuba sekutheni yini le ngiyithandile kumgqumeni yini le ngiyithandile kumtshengiseni angithathe lokho engikuthandile kumgqumeni ukuhlanganise nengikuthandile kumtshengiseni ngusebenzise ngibona ukuthi kwenzekani mhlawumbe ngenzeka umuntu athi uyalalela kusamtshengiseni kusamgqumeni ngaleyo ndlela awunayo umuntu ophathekayo mina sengimphakathi kwabo kusho ukuthi ke sengineyami into ke ngaleyo ndlela ngoba awukwazi ukukhomba le uma uzonotha ke mina beyamanise nomjikijelo okay bethi hayi kusho ukuthi becula naye or kwenzekani mina angaze ngakuchaza ke isikhathi esiningi lokho mina bengimbuka umculi othandwayo ngaleso sikhathi ngibuke lento abayithandayo ukuthi yini labayithanda abaguli phela abantu ukuthi bengaze babe u10 bethi right umenzi uthi wena nabangani bakhe ababili nithi wrong umenzi kusho ukuthi niyabheda phela okay ke ubuthola ukuthi esiginxini ngidlala ngendlela le ejwayelekile ngafika nami ngidlala indlela le ejwayelekile la iginxini kuhluke ukuthi ke amazwi ke phela uyifana nami ngangithanda ukuthi engathi nganezwe njengelikamgqumeni okuthiwa lihle linjani yabona because wayinconywa phela ukuthi madoda uyakwazi ukuculela phezulu thina sikwazi
ngangikwazi-ke mina ukuthi isiginci sami ngoba isiginci asilawuleki ngaleyo ndlela uyakwazi ukusenza le siyalawuleka uyakwazi ukusibeka kumgqumeni uyakwazi ukusibeka kumtshengiseni kodwa izwa ukwazi ukulibeka kumbani lo wahlanganisa ubani ngoba manje lidinga umuntu ofanele ukubala lapho thina njengoba siyithi nje asikhona ukucula isokwabo okay ngizokhalisa isiginci sami sincike ngakumgqumeni ngoba umgqumeni kunento abayithanda abalandeli bakhe bese mangabe ngizocula ngiyamanise naloko engikuthandile ngakwindidane ukuthi okay kusho ukuthi manje ngiyabathola abalandeli bakamgqumeni ngiyabathola futhi abalandeli bakamtshengiseni uma uzokunotha lokho esikhathini samanje sinabecula ababili futhi abayizimbanga abalandeli mina ngasayidini likaMenzi badidekile ukuthi uMenzi kahle ukuliphi isayidi ngiyafuna siye lapho Menzi kuthenini uMaskandi kusuka kudala uhlezi unayo lento yokuthi kuba khona ingqungqulo ekhona bese kuba khona umdonsiswana phakathi kwengqungqulo okwenza ukuthi uMaskandi ube interesting ngifuna ukuthola la kuwena ukuthi uyakholelwa ngilento ukuthi uma ngabe ngempela niyingqungqulo uyekufuneka ngathi niyadonsisana singazi noma ngempela kuxatshene ngempela noma kuxatshene kodwa thina njengabalandeli sithi masinibheke kube khona ngathi khona lokungcofana konje kuno track bani lo famous track 9 kube no track 9 nje okwaziwa ukuthi hayi lapha umntalabhodo ngokwakho ukubona ngokwakho nje ukuhlazi kubalekile ukuthi ihlezi ikhona lento yokudonsisana phakathi kwabanye abaculi ayibalekile kodwa ke ngoba emsebenzini phela kufanele ube nezindlela zonke zokusebenza ayibalekile uyabona ayibalekile ake ngisho kanjalo kodwa uma isithe yakufica iqondene nawe esebenza ngayo angiqinisekisi ke mina ukuthi nginolwazi lokuthi laba babili esiphila nabo namhlanje emculweni mhlambe abasekhona emhlabeni baxabene yini lokho kimi ikona kunginika isinqumo sokuthi angiveli mina ukuthi ngikhomba ukuthi nginobani ngoba mina ngibazi noma baxabene noma bayasebenza uma mina ngizothi ngoba manje ngiyakhona ukuxhumana nalo sekulula ukuthi ngiyise lo yakuwesike mina ngiyaxhumana nabo bonke futhi angenankinga nabo bobabili uma uzokunothisa ngivamile ukuthi mangike sinokudlala ke na lenye insizwa yangisemandaba sinokudlalisana lapha eNkhuzani sometimes ngiyengibuka ukuthi mase kuqala ukuthi ayabantu sebethathe ngazi ukuthi manje kusho ukuthi ngise side vele ngiposte lunga noma mase ngimbona uJoe usekhona kaningi la kimi vele ngiposte ngapha akazi wena Menzi uthola ukudala bheka la ngoba phela siyakhala la awukazi ukuthi uyalalela ingoma kodwa ngathi isigudla ngakimi akaze ekhali cha ake ngithi nje akukaze lento yokudlala ngalendlela mina bengayithandi futhi kodwa ithe mayingifica ngabuka ukuthi indlela yokusebenza le ngoba mina umdlalo wami oqala onaleyo nto kube ukudlala kukaba kungizwe oyena ke sidlalayo naye yayimbike nje phela ke kubantu abangaqondi nami ngayibuza lo baba kodwa ngifuna ngempela kodwa ke ngabuye ngathi hayi uyadlala umdlalo omnandi okay ke kuye kwenzeka ke ngingakaveleli ngale cishe ngabo 2019 ngasebenza nomunye umculi abancane nami sebancane kodwa ke phela uma ngabe nikhula kukhona lo bonakalayo ukuthi hayi ngathi yena ukukhula masinyane futhi ke nami bengibukeke ngaleyo ndlela ke ibandleni ngasebenza ke nomunye uzakwethu omncane ngamkhalisela isiginci engomeni ngase ngiyacula nami washintsha kangabe senze isivumelwano esasizivumelene ngilo leli icule ngemkhalisele isiginci wagadla ke imifuthi hawu kuwena oshaya isiginci khona kuyima wagadla yimi hayi ngaphuma lapho ke endaweni ukuthi ke laba bacula abancane laba bayayisa ngashiya nje
ngayimela ukuthi ayi angisangini lezi zinto cha angeke ngimbaleke njengabantu ke la loyo ngoba phela babe sasisebancane ngiyazi ukuthi kwakusekukhula nalo akayiwenza wayekwenzela abangani bakhe bazana nabangani bakhe nezihlobo zakhe wayeculela umndeni wakhe lo manje ngeke ke mina nginabantu abawu100 ngibaculele ngomuntu abangamazi ufuna ngibaculele ngalo abamazi nguzwa kahle mangakhona kodwa eqondayo ungaphendula bekhona nje eyodwa hayi no ake ngiyiqonde lensizwe ngibona ukuthi ingana zingakhala noma uyilenhlobo ethi hayi mina ngingabukeka ukuthi kusho bani futhi ngaleso sikhathi mina ngikuliphi uyabona njengoba uyabona la eculeni into sekufanele uyinotheke manje kulo nyaka nje nalo siphuma kiyo okay ake siyeke lo siphuma kiyo ngisiqale nje kulo nyaka 2020 uyakunotha yini ukuthi bangaka beculi baninga beculi kodwa ingobani mfowami amaculo eseswacula selula ithina ke sifike samosha umculo sifike nengoma eyivuna lokho okungafanele ngabe ziyakuvuna bafike bakuthanda abantu angithi ngoba uma ngabe uzothi usewazi wonke umzimba ka my friend angani vele benzela ukuhlabekisa abanye akukho right ukuthi ube nento wena ohlezi uzongihlabekisa ngayo owazi ukuthi ngiphatha kabi kodwa ngoba vele into engalunganga izosebenza igama makuke kwathiwa umkhovu wena ekhaya awulithandi ilala lisebenza khona ngoba kulithandi yabona sekukaningi becula imculo enalezi zinto eziphuma eceleni ngoba vele bayazi bazonakwa umuntu ashuthe nangendlela okungafanele ngawushuthela ngayo umphakathi ashuthe isithombe kunethombe ngeke ngayibona nami angani into ayifunayo ukuthi abonakale lokho ke kukutshela ke ukuthi ngempela usufile kumculo sekusebenza ukuthi ke ngempela ubani uyazi lento oyizela ngoba sekululo ukuthi singathi siphuma la usucula ngami ngendlela ongacula ngayo right ke akusebenzi ukuthi ungane eculo elitrendayo ungasebenzi uthola ukuthi liya trenda leculo lakho kodwa liculwa kuphela alikusizi ngalutho akukho la kuthiwa ukhona umculo ukuthi weculo ukuthi uqashiwe endaweni ukuthi uqashiwe endaweni ukuthi kusho ukuthi ucula nje into engeze ukusebenza le akukusizi ke lokho ngifuna singene lapho ke endabeni yokubhala ingoma ngiyacabanga ukuthi ngiyakholwa futhi ukuthi ingoma oyiculayo uyayibhalela kunjalo yini inspire ukuthi ubhale ngibuka nje ingoma le edumile kakhulu leyo my friend njengamanje nezinye ngiyibuka kujwayele ukuthi kube yingoma kakhulukazi ekulula ukuthi siyikheje like siyakhona ukurelate kuzo yabona mangabe uthi nje usewazi wonke umzimba wa my friend sinesithombe sesisibona khona le ngithandayo ethi wamnika nini inamba yeah so zifika nini ingoma uthi mhlawumbe uhlele etaxini makuthi ukuse etaxini noma uthi uyaka my friend uthi hey my friend ubona ikhanda kuphela nje zifika nini ingoma and mase ifikile uyayibhala noma uvela uyicule because khona abanye abaveli bathi hayi ngivele ngiyicule yabona lento ukucula le uyabona isangoma engenza sibone ngesangoma asimana ngasathi ngoba sengithanda ukuba isangoma mina sengiyoba isangoma kunalento ekuphushele ekutheni yenza lokho angithi mina akuzona zonke izikhathi ongangithola ngicula into esile ngaleso sikhathi nami nginesikhathi la uthola ukuthi khona uzothi ngicule nje ukuthi ngiyakwazi ukucula kodwa ayimnandi into engiyenza ayikujabulisi ngaleyo ndlela uzuyibuza ukuthi namhlanje kwenze njani umenzi la kunesikhathi la uzizwa khona ukuthi ya njengamanje ke ngisesimeni sokuthi ngingacula futhi ke mina ngasesayidini lami ubona ngikhipha kanye ngonyaka akwenzeki njalo akusisi isikhathi sonke ukuthi ngathi mina mangithola bese uthi ngicule ngingaculela ngoba ngiyakwazi ukucula kodwa angizukuba nalo mina mangabe ngiculela ngifune ngazi ukuthi ungayibuza ukuthi wayicabange kanjani kodwa engakwaye kusiphi isimo ngesikhathi njengoba ngiyibuza kulo yabona into esizayo ukuhlala nabantu abakhuluma into ephilayo ungahlali nabantu abazokhuluma izinto eziphuma eceleni ngazo sonke isikhathi kuyaye kwenzeke masikhuluma kube namagama ongawajwayele uthola ukuthi amagama aphilayo ngempela ukuthi
kuyenzeka mangafuna ukuthi amanzi ngingathini thiwa nini macibane mayiwana amagciwane amandambi into enjala ngithi angithi sijwayele igama elithi amanzi kodwa kunomuntu engizothi mangiveza leli gama afuna impilo yami lo muntu ukhulelephi mayazi amagama kanje yabona afuna ukwazi ukuthi ngisukapi mina engazi lamagama kanje yabona ngiyangithathe lokho kungajwayelekile ngokusebenzisa right ke amacula njengo my friend uyabona nje ukuthi into nsuku zonke uvuka uyothenga amaqanda lapha ekseni awunotice nje ukuthi kunomuntu okungezeka akamazi my friend uqondana nokumbona la ngaphakathi kuphela akamazi ehamba lapha phakathi asibazi kodwa ke into eyafika emqondweni wabantu ukuthi masithi usewazi zonke umzimba ka my friend ukuthi ushuthi umazi umzimba wakhe akazi nje emile lapha phandle wazi lendlela ukuthi mhlawumbe kungenzeka kuke kulalwe la kwi-container phezulu kwempuku yabona uthi ke wangena la kwi-container kanti cha ikunika yonke imiqondo kube neculo elithi uma bethi asiyeka amadoda abona ayathanda into esimple leyo eyazekayo ukuthi ngingaba nentombi noma umakoti athi umakoti hlukana nozama uthini yena uyabona noma bazofonela nabona bobabili uhlukane nendoda yami wena kuukuthi abe nenkinga mangabe sembuza ke lo ukuthi umuntu angihlukane naye yona iyakuthanda yini lokho ngoba mina noma ngabe ngiyakwenza uma ingilandela ngoba yiyona eza kimi uzobusuthini ke into esimple eyenzeka mihla namalanga bahlezi befonela nabethukana besho zonke izinto abangazisho bebanga umuntu wesilisa kodwa kukhombisa ubuciko obukhulu lobo means ngoba yobusho lezi zinto zenzeka kithi phambi kwethu kodwa omunye umuntu azangacabanga ukuthi lento ngingayithatha ngiyenze ingoma into nje yenzeka isicabanga ukuthi into enormal kodwa wena masuyithatha nje obukhuluma nje uthi usuyibeka ngokobuciko nokwengoma nangokusebenzisa amagama lawa mhlawumbe singajwayele ukwasebenzisa kwenza ukuthi sicabanga ukuthi hey umenzi wajula kangaka kodwa izinto esizibukayo ezenzeka njalo empilweni zethu ubuciko obukhulu man bayazwakala uqala uvula umlomo uyenza uthi hayi man awukhulumi nomuntu nje ukhuluma nomuntu okwazi ukuthatha izinto azenze izinto ezinkulu asibonge bezwakala umsebenzi nje unjalo phela sibekwa njengamaciko into ebalekile ukwakha ngamazwi akudingi ukuthi ungaze uyothenga usimende nani uthi uzokwakha cha ukwakha ngeinkulumo esiba nazo nedike thina asisakhi sesiyaxoxa nje okwasemhlabeni kwaphela mina ke mawuzokunothisa ke alikho iculo engingabi nalo nginalo iculo elikhuluma ngempilo yami nginalo iculo elikhuluma ngomuntu wasemhlabeni nginalo iculo lokujabula njengomculo phela ukuthi uyajabula mele kudanswe kugidwe kwenze zonke la uma uzonothisa kuneculo abantu abalithandayo elinganakekanga elithi ngikhumbula silale singadlile umama wake wapheka laze lashona ilanga eloke elivula ibhodo ukuphuma istimu efaka imfolo gate ethi ayisekuyalunga kanti cha upheka amanzi odwa la wenzela ukuthi sizesilala nizemzumeke sizesilala uyabona lelo culo empeleni noma ngabe kuthiwa nami ngakhula isimo singesihle ekhaya kodwa mina ngikaze ngadlula kuleso simo akukaze kungifice lokho kusho ukuthi umzali enginaye nginomama ke kuphela kusukela nje ngo2003 okay akukaze kungifice lokho kusho ukuthi wayizama ngendlela yonke ukuthi ngeke kusifice lokho kodwa ngoba ngiphile emhlabeni sengezwe ukuthi kunabantu abake badlula esimene sikanje ake ngiculele bona kuyenzeka ke kube nokuthi ngithi sengiliculile iculo akufonela umuntu hey wendodi ungathi ukhuluma nami engathi uyamazi noma uma uhamba la emphakathini uma bekubona babona ukuhlupheka ngoba wena wacula ngokuhlupheka kanti cha noma ngabe wahlupheka ekugcineni uyiciko udlulisa izimo zasemphakathini akusho ukuthi zonke izimo ocula ngazo izimo ezibhekana nawe cha ngiyafuna ukuthi sidlulele menzi kukuwena kodwa if uyafuna ukukhuluma ngayo noma ufuna ukukhuluma ngayo qala kwalonyaka uke wavela kakhulu ku social media nani khulunywa ngendaba yakho nekhampani wakade ungaphansi kwayo phambili there was a lot kwashiwo and ngiyakhumbula ukuthi akukuningi owakusho but ngiyakhumbula ukuthi wake wabhala ukuthi usuyafisa ukuthi ngabe
uyafisa ukuyeka umculo ngenxa yeinkinga ekhona kuona inkinga ukuthi iyona into wazi ukuyenza leyo impela if ucomfortable ukukhuluma ngale nto kwakwenzakalani empilweni yakhe at that time leyo ngoba ithinta mina anginayo inkinga yeah sasingesihle isimo ngalesa sikhathi kusukela ngoDisemba kusuka nje ngoDisemba la kwashuba khona impela nje kusukela uqala uDisemba yakwase kushubile lapho bengiphethwe mina icompany eyangithola 2020 ingithola sengisebenzile uma sengisebenzile nginomculo onganeno ukuthi singaqala ukusebenza kodwa kwanamhlanje ama copyright awayo icompany so umculo lo eyakuthola icompany usunayo sengiwenzile okay i-copyright yawo umculo wami ubelonga kwicompany even namhlanje even now ziningi izinto ezithikamezanayo la endimeni awumani nje ube right la culeni ukube kuya ngami ngabe ngiyayiveza nezinye indaba njengamanje kodwa ngoba angifisi kube ngazothi ngisafisa kuphinde kube nalo wamsindo phela mangabe ngike ngazwakala ngikhuluma uyofisa ukuyiphendula qale phansi okay kodwa ke ngiyakuthembisa mfowami ukuthi awugcini ngami ukuze into enjengale isazophinda ngiyakunika nje iminyaka mhlawumbe emibili izophinda kukhona ezomphinda impela noma kanjani kukhona kodwa ke siyabonga bengifuna nje sidlule lapho ake ngithi kuyina makuthi yakunankinga ungaqhubeka bengenzela ukuthi ube comfortable ukuthi ukhulume ngayo awichaze because ngiyazi ukuthi ngalesa sikhathi inkampani iyachaza yona and ngicabanga ukuthi wena wasithola isikhathi sokuthi uchaze kabanzi chaza isikhathi sikhona uyabona ikhampani ngathi uma ngifonelwa umnumzane oyiphethe umnikazi wayo nje qobo saxoxa inkulumo zethu zazinhle ambekela ke ngophela ke uyazi ukuthi umuntu uma ezokufica ulambile ubuka inzipho zakho ukuthi izinjani udla ukudla lokuphethe wena le yansizwa ithe mayifika kimi yachaza konke kwakuhle ase ngithi mina mfowethu uma kukulento engiyenzayo sekuyinto engakwazi ukunginikeza imali angifuni izinto eziningi ngifisa ukwakhe ekhaya ngoba ke into angazi ukuthi isizathu sokuba nemonto ngangithi ngisisho ngaliphi kahle sengiyayibuza lokho angifuni imonto ngifunelani kodwa eyintweni engayibala ngabala ukwakha ngafuna imonto kuphela ngathi mfowethu uma ungenzele lokho ungakheli ikhaya bena leyo monto ukwazi ukuqhubeka nomsebenzi hayi okunye nokunye mfowethu sesingabona ngendlela masho nje kanje lo muntu ke ayiwe uthi umshubo ke mfana kithi ayisosebenza kanje baningi yena abantu ababengifonela siyakuphatha njani ngithi ayisengiphethwe mina inkelento bakhona abacula bazama ukungivula amehlo abashayeka khona kwikhampani ngendlela yokuthi ke mangisebenza nawe ngiyakuthemba ngifuna ube umfowethu wayithi mangitshela umculo ngimtshele ngithi umculo uthuthi mina ngisebenza nawe ngifuna ukuthi ngitshele yonke into babona becula ukuthi isevusa lentwana iyashisa bangiyeka okay ihambe isikhathi siqaleke manje izinto ke manje ake ngiqele phambili nje bekuthi uma ngabe bengiyimina nje ukuthi namanje mawungathi ungiphethe awusagcina ngokuphatha umsebenzi uphethe impilo yami yonke into ngigcine manje ngibe nenkinga nabafowethu engisebenza nabo manje esicula nabo sekufanele manje ngibalahle ngisayidela lo muntu manje siyaqala ke ngididi ndoda yakani kade mfowethu ngihuzuka nabo manje uthi ngibalahla ngalipi wesikhona ngilamana naye kulaba fo osebenza nabo ngibahle kanjani manje inkampani ithi balahle manje iyasihlukanisa noma ingaliphimiseli izenzo ziyasihlukanisa sengike ngitholakala ngiperforma ngedwa hayibo
ngizokutshela nje ngeligagule igama lalomcimbi igcwalisa. Okay. Suke ngempela abulalana ke la. Suke idedeliwe. Ngaba ngedwa estage. Hayibo. Hey. Nenhlanhla ukuthi phela abantu mabesakuthanda ke bayakuthanda babuka into eziningi. Wazi ukubajabulisa kube right ngiphume ngami. Bembuze o stage manager no engineer nje. Uwedwa. Ya hayi khululekani nami ngifike ukuthi ngiyazwa yona ingiphethe kabi lento ukuthi manje phela ngeke ngivezele abantu ukuthi ngiyasebenza nalomuntu. Manje ngifuna ukuthola kahle la. Kuza kanjani ukuthi ube wedwa? Kuthiweni kulabantu osebenza nabo? Lensizwa kusho ukuthi ngabeka ukuthi engabathandi laba. Oh, okay. Lensizwa lebe ngithi mangabe ngiye ngakubo besilala kubo thina. Yabona sihlale lezo insuku mangabe umsebenzi usathi sihlale ngabo. Yeah. Yona ngokuthi bekuphoqa ukuthi maye ngapha izolala nomfowethu. Okay. Ayiye ingalali. Khamba isikhathi nize ngonthi le ndoda inenkinga le nomfowethu banenkinga labantu nomfowethu akaphumele obala uthi lo muntu bafo angimtholi kahle khona inkinga ekho wazasho sesigejene nale ndoda uthi le ndoda kade sayibona kade sibukisana ngayo thina hayi lensizwa ikhona ngibona uthi ngempela azi ngempela mina ngiyaphuza ukubona izinto uzoma ngalo ukuthi uyabona ngomcimbi owawuse Bergville la saxabana khona ngempela. Yeah. Umcimbi lo we-homecoming kaBig Soul. La saxabana ngempela khona. La lina khona izulu. Yabona njoba lalina mfowami, lalinetha mina. Kwenzakalayo. Ofowethu mina ngiyangitshela ukuthi kushuthi inhliziyo yami iyabheda. Ngiyahleka nje. Kodwa iyabheda mfowethu. Nginesikhathi ke mina ngimane ngikwade. Yeah. Yabona mawusuke uxabana nami mfowethu ishuthi uyabheda ngempela angisho ukuthi ke kodwa ngiright. Yeah. Yabona sasebenza ngayizolo emhlumayo ngizokugagula nje nangamagama ukuthi asebenza kanjani. Emhlumayo kwakunento estokfela salabantu bani iskepe benza umcimbi ba invite thina. Ngizokutshela iqiniso nje bathi ayifowethu sino 8000. Athi ayomkhaya nami ngifuna ubudlelwano ukuthi impilo ke iyancema athi ayilethani lungile awuthatha. Yeah. Saye enquthu le yansizwa yasinika u10. Yeah. Ngizongayigaguli ke ngoba ke indawo esisasebenza kahle nazo phela kufuneka ukuthi noma ngithi ngiyabuyela abantu bese beyitshela ukuthi nginika u10 futhi cha sasisebenza ngoba kwakuyileso sikhathi kwakuvunyelwe kungaze kuthiwe mina nginankinga noma bengathi mina ngicharge imali encane kodwa yena kungathi ukhokhela abantu imali encane cha yabona ilanga elilodwa lelo sawuthatha lo 10 saya ephayikini sathatha u15 sathatha u10 nakhona ilanga elilodwa sasuka lapho saya Escort la sagcina khona sathatha u15. Yeah. Ngisakhuluma ngemali ilanga elilodwa. Angikhulumi mina ngalamagiga ngemuva mina ngalesikhathi bengavamile uba nomcimbi ongaphansi ka2 3 bekuba u3 kube kanjani inyanga nelanga. Yeah. Umcimbi u3. Manje sekuyasebenza uyahlala nje ubona ukuthi unazi insuku sibawo lo phela iviki ngasebenzile kodwa ke cha besiqonda ke phela kunyaka mawusengapha siqala ukusebenza yabona nje ke mase kungapha kaJuly sekuyasebenzeka ke lapha abantu sebenza izinto ngithi sebeyasidinga. Okay lensizwa le ithathele imali ithi angiyothengela ibandla lami ama present ukuthi sisebenze kahle. Okay. Hayi uyalizwa gabe sisebenze kahle shuthi ke si right kusebenzekile impela bathengele egcineni mina angisali namali. Hawu mina nginayo present anginayo imali enginayo. Mina ikhadi ebengiliphathe le company credit nakhona bafowethu credit. Yeah. Ebikalelwa imali efakwayo mhlambe bazofaka u5000 ukuthi mhlawumbe u3000 zothenga ukudla kwasekhaya nakhona phela ngingakuthengi konke ngangishilo uthengi sengifisa ukulekelela umama lana la thengeke lokho ngikuthenga ngangisebenzisa u3000 manje ukudla. Enye nganginenkinga la ebusweni ngangisebenzisa udokotela ngizokhokhela imali kadokotela ngikhokhela ukudla ekhaya
Mhlambe kusala i500 leyo 500 rand nje yami ke ukudraya ke ngoba phela mawahamba ngemonto ufaka upetrol yeah. yabona ingasali ke yami hey bese lensi izihleli iphathi ithi hayi sizozikhipha ke siyobhukha indawo sifuna ukuya kuthiwa asisho noma singayeThekwini Goli Cape Town celebrate ukuthi sisebenze kahle hayi ngibona ukuthi iyakhula ke lento iyangixaka ngiphume egroupini ngimbhalele eceleni ngoba ngingafuni ukubezwe labo ukuthi mina ngihambisana nalokho bengashintshi umqondo ngoba nakusho mina ngifuna beyicabangele bona ngithi but cela kungabi ingxenye yalo hlelo angikho happy hayi bafuna ukungilandelela yini bese ngiyasho ngithi hayi angikwazi kuyojabula ngenze ngathi ngijabule la niyakhona ngingajabule njengamanje anginayo imali mina yokuthengela umali uKismusi njoba kuyinyanga kaKismusi manje mina nginemali engingayo spenda le emazweni umali engadlile hey ayisukeke lapha ayisukeke isuke sibanga umsindo ke kuze kube yiyo leyo ndaba azafike la lo subanga lo msindo ebese ngizokweqa ngoba phela kuyizindela izindaba ekugcineni uma kunqoba ukuthi bengithathe ngenkani khanjwe nawe kwase kukhona ngase ngihamba ngefortuna ke lapha okay ayikho fortuna nje eyibhalwe igama lami okay ebese lensizwa le iphoqa ukuthi ngingene la emontweni ngithi ngibiza yabo ukuthi ngifuna ukuhambisa imali endaweni ukuthi kuthiwa hayi so ucela umzala wakhe amahambise ngimfonela umzala uzongihambisa ngayimo khona enye imoto enginayo le yokuqala ngazi uyayazi ngiyayibona incane hayi sekhona manje ayikuthiwa akasebenzise yona umzala uphume ke kule moto ngoba phela ngithi ngiyadoja njengoba ngithatha yona ngithi hayi hambani nalale ngihamba nami ngihambisa umali hayi ke kuphoqakala ungene la hey masifika la edrobheni la eMnambithi sidlule sibhekile ngathi eRosbom angibone ukuthi hawu kahle kahle kuyahanjwa nami kuyiwa kude la bese ngiyakhuluma phambi ngithi hayi kulungile asambile kodwa angangithandi kala siyakhona sihambele endleleni siyeBhekwini okay ukuyobheka indawo yokulala lapho izinto nje indawo nje ezikahle right indawo nje kubhukiwe entabeni sawubhukwa wakushiwo ke indawo wazi Drakensberg nombani angizazi lezo ndawo wakushiwo nje ukuthi ayisiyakhona okay hawu impela ke sami masifika lapha cha ngathi la endleleni ngazi uyanyahluleka mabe dilika nje emotweni bayitshela ukuthi hayi ngoba sesila ngeke senza lutho mabehlika nje emotweni nami ngidilike ngathi right ngicofa ifoni yami emva kwemonto ngoba alinde behambe beyongena ngaphakathi ke beyochecka ke yonke lezi ngesikhathi bengaphakathi ngahamba mina uhamba ngani ungena emotweni ngenyanga ishiya imoto ngahamba mangifike egate lapha hlanu abayosisi baseThekwini bangibambezela indaba zokushutha hamba mana kubo ngiyabuya hayi imoto ikhona lapho ngizoyibona ibhalwe negama lami ngahamba makusekhona yona ngikhona kanti hayi ngiyazizwa ukuthi ngeke ngikwazi ukuba phakathi kwabantu lendlela engikuyona phume ngendlela engangasafuni ngayo ngathi ukugijima lapha kunokhalonyana lapha kunama azoma kuyiplaza nyana lo lapha amaceleni ngihambela ngizofika emgwaqweni hayibo mangifika emgwaqweni ngicabanga ukuthi mangiza ngapha semnambi vele bazongilandela shintsha umqondo ngene bheke ngasedrobheni eBhekwini ngihambe ngithi mangifika ngibone manje ukuthi abantu sebeqala ukunginotha umenzi lo ngikhumule iskipa ngikhipha ivest la ngaphansi ngiyifake la ngifase la bese ngithwala isiqonqo iskipa kunini kusemini noma kusebusuku sekuyahwala okay sekuyahwala ziya lapho ku6 manje ikhathi ngifike lapha ngibona ukuthi sekusele la basangibona labantu ngithenga imask angiphethe imali ufika manje edrobheni hayibo usuhamba waze wafika edrobheni hawu sengihambe ngayofika edrobheni mina kusuka la besikhohle okay ngithenga imask ebese ngiphuma ngibona ukuthi mangiza ngalendlela leza lapha nje lula bavele bazolandela yona ukuthi uhambile ngiphume ngathi ngesikhothi kanje
ngifuna bengangitholi nje noma ngahamba izinsuku ezingaki angifuni ukugibela yini ucasukile yazi ngiyababona abantu ngibona ngisho umakhelwane la ngithi kwanomcimbi ngibona ngisho omunye umfana wangasekhaya ngemonto yakhe uyangibingelela nje akayitshela ukuthi nginenkinga hayi khamba kahle ngibe right qhubeke ngenyawo ngihambi akasacabanga nongibuza ukuthi iphi imoto ngilutho naye ngibabona abashayeleke ngishayela nabo beletha abantu angifuni lift ngifuna ukuhamba nje lezo insuku engizoyihamba ngiphuma ngesikhotha mfowethu ngathi ngisathi nje ngisemgwaqweni lapha emarobotini lapha ekali uzoya esikhotha lapha emarobotini akhona eBergville angazi ukuthi batshela ubani ukuthi ngapha mfowethu ngabona yona le monto iqhamuka ukuthi ngifa emgwaqweni ayike ayibezeke kimi ke manje iqaleke lo msindo bese liyashintsha ke izulu ngibona lifuna ukunaka thola iplastic yama ice lawa afakwayo lawa so mabekufica bathini sekukhuluma manje angingena emontweni akusekho ukukhulunywa angize emontweni phela ke kuxoxeke njani ngithi angathi ngishilo ukuthi angithanda ukubala angani ngikushilo lokho manje sangiphoqa ngiphoqile nasekuqaleni nifuna ukuprova kona ukuthi ngiyangihlula manje angingene ngisilima futhi ukuthi ngiyaphinda ngiyangena ani ngihlulile angifuni phinde ngihlule thatha iplastic yama ice ngafaka amafoni ngisaphatha ifoni yodwa ngifaka ifoni ephaketheni ngishintsheke manje phela ngivele bangibonile manje akusezi kwenzeka ukuphuma ngapha sengizokukhathala kakhulu kwema ngiya ngapha kanti vele ngangifuna ukuthi ngihamba izinsuku zami manje ngiyalala jike-ke manje ngizoyibamba ngaleza la emnambini ngithe uma ngabe sengihambe emaplazini lawa la kulinywa khona umbili sizoqala imizi la ngiyabona sizofika ngase athi kubonje le ndawo ikuphi indawo le eBethani yebo Bethani leyo ngenayo shonile noma Action Homes angisazi bafu kodwa umgwaqo lo ngenele eHambrock ngase ngokukhomba kanje okay liqala izulu linginethe ngaleso sikhathi imonto abahamba ngayo ilo isuke edrobheni ngase ngihambe cishe 20 kilometers nginyawo ngiyaqinisekisa ukuthi u20 osuhlangene anginasiqiniseko ukuthi wawungaphike ngapha kodwa usuhamba nje kwakho mfana kithi iyeza le monto ihamba kancane la emva kwami futhi engigadiwe phela ngoba manje ngifuna uyawalka wena iyakulandela ngiyanetha mfana kithi mfowethu indlela ngibona ukuthi liyaphepha izulu leli ngisayibona indlela sengihamba ngithe manje ngahamba kanti ngaleso sikhathi ke bona bafonela ekhaya ukuthi ngcono kabeze uma lo-ke beza-ke nale monto engiyishiyile-ke kwayima ngithola ukusizakala ukuthi ngingagibela emotweni so kwasukuma sengiqhamukela la emgwaqweni weHambrock usuke edrobheni laseBergville uyangizwa kahle angitshela manga mfowethu ngitshela manga yani imvula mfowethu ngadela inkani njoba babe nodaka abantu lapha emcimbini mina yayinginetha ngabaphansi ngempela futhi ngakhumula icathulo ngibona ukuthi sekubhlungu inyawo manje ngakhumula icathulo engilingihlaba itiyela leli ngathi kodwa ngiyekhaya angigibeli la emotweni okay ngiyayibona inde kakhulu so ekugcineni i-decision kwawukuthi uyaphuma enkampanini yabona njengoba ngangihamba phansi kanjalo ngangifuna ukuthi uma kwenzeka sixoxa nale ndoda ngikhumbule lo babhlungu engabuzwa ngingavumi angasafuni ngangenzela lokho ukuthi njengoba ngihamba phansi ngifuna ukuthi uma kwenzeka sixoxa ngikhumbule ukuthi wena wangizwisa ubuhlungu angisafuni ukusebenza nawe ngoba kube angizange ngidlule kulo buhlungu mina wayizoxoxa ngixole ngibe right lula ngiyazi ukuthi what I sorry for it sengiright wait isikhathi sasishaya asigoqe ngiunderstand ukuthi njengamanje unenkampani yakho oqopha ngaphansi kwayo siyakubongela kakhulu ngicabanga ukuthi igxathu elikhulu elibalekile olithathile kodwa kubalekile ngiyacabanga nale yandlela ibalekile for isifundo ukuthi ufundwe uqhutshekele phambili ngifuna nje ukuthi sigoqe ngifuna ukubheka la ekhaya ngithanda kakhulu ukukhuluma ngomnambithi ngoba sisemnambithi ne ngiyazi ukuthi babe khona abanye bangaphambili kunawo bakhona obaba oveza uthando nabanye singababala womunye wabaculi esingathi abaculi abakhulu esinabe emnambithi njengamanje sithi masikhuluma ngomnambithi 2 wasemnambithi 2 yamazi umenzi womunye wabo ikhona inkinga encane ekhulayo
khona ke ngencane ekhulayo ngiyazi ukuthi uyayibona nawe uma ubabheka abafana angifuni ukuthi uba mhlambe uma ungenankinga ungakhomba ukuthi hayilo ngiyamazi sengikanje kunjani kuyathembisa bafana bakhulayo la kuMaskandi eMnambithi kukhona kodwa into esuke ishaye yilento yokungazazi abanye babo bengixhumana nabo kodwa ngoba abawuhlonipha umsebenzi abanye babo bagcina bekhuluma izinto okungafanele beyikhulume angeke belungu angikufihli lokho ngoba kuyiliqiniso yabona mangabe uke wakhohle ukuthi abantu bakuthandeleni waphuma kulento abakuthandele yona sekuphelileke liyacula ibandla elincane kodwa ligcina lingagcini lingawulandeli umculo nangendlela elalitshelwe ukuthi liyokwenza ngalo umhla eqala umculo akashonga ukuthi uyoba isitha sikaMenzi ngenza isibonelo akashonga ukuthi yena uyoqophisana noMenzi wathi yena uyocula kodwa mawuke wafika la eculeni wabona ngathi uMenzi secula kancane kunawe wena usumkhulu kunaye sewuphumileke ngoba mina ngikuyekile ukucula ngisacula mina wena uculela ukuhlula mina mhlawumbe ngenzeka mina ucula amaculo azowahlula wami kodwa ngeke ukushintshe ukuthi abantu bangithanda kakhulu kunawe mfowethu ngiyabonga kakhulu ukhiphe iEP ngicabanga ukuthi yokugcina nje yokugcina wawungekho iEP oyikhiphile mhlawumbe khona singakulindela before unyaka uphele abalandeli umbuzo kahleke loyo iEP le ngangenzela ukuthini noma ngabe sisalalelwe ingoma engangizenze ngaphansi kwekhampani kodwa ake ngizama ukuyidima ngale EP iEP nje kwakukuvala nje uMenzi usazokhipha ialbum yakhe eqinisweni nje kwase studio sengiqedile kushoda kona kuyolungiswa ke ngasesayidini lase studio sengisebenzile uMenzi uyeza nealbum yakhe ka2024 suka le manje angeke ke singene kakhulu ngoba ngiyazi unesikhathi sakho uplanile ukuthi uzokhipha nini ititle all those things so linda wena mfowethu ukuthi mayisiphumile bese sithi ke siyezwa silalele lastly ukugcina mfowethu kunendlela oshutha ngayo ithombe angazi noma abantu bayanaka indlela oshutha ngayo ithombe ayifani nendlela abanye abaculi bamaskandi abashutha ngayo ithombe angazi noma mhlawumbe kwenza ngamabomu lokho ngoba kunendlela siyazi ejwayelekile abaculi bamaskandi abashutha but nokushutha nje usepalini uvimbile ugoalkeeper kunjani yini enza ukuthi ushuthe ngale ndlela oshutha ngayo okay cha into ebalekile uma wenza umculo yenza ukuthi abantu bafune ukuthi kwenzekani lapho uma ngabe uzokhanda isihloko sengoma awukwazi ukuthi ngamshaya usinika muphi umqondo ngoba vele sesiyazi ayiwamshaya futhi wamshaya ngeje noma ngani sesivele siphelele siyazi ayishuthi ayiwamshaya kodwa uma ngabe uzositshela ukuthi ngangiye esikoleni sibayisibuza manje esikoleni kwasekwenzekani ngabe wafica ngebreak akakuthola ngikudla noma mhlambe waxoshwa esikoleni angithi sinembuzo vele ngomsebenzi oza nawo isihloko kweleso kumele sicashe isihloko awukwazi ukusitshela isihloko ukuthi sithini asicashe isihloko ukuze sizoyihlupha ngomculo wakho empahle entweni zokugqoka eloduzeni endabeni yokushutha ukuthi wena ushutha kanjani mina ngabe ukuthi abeculi uyahamba afika athenga ibrand new 1.5 angazi ngenza sibona qhela ngiyacanga mhlawumbe lapho 1.1 1000 angisibeki 1000 athenga skipper ze 1.8 athenga iabita ka 4000 athenga ibhandi le 500 athenga isiqhoko se 800 malini ayisebenzisile mhlawumbe 8000 uphelile angithi kodwa mawuzo kunothisa mina nguMenzi Luke engangigqoke kule album eyayithi ngeke ungiphathe akuqedanga awuqedanga 200 rand lezi zinto aziqedanga 200 rand kodwa uma ungathi uyabuka kuma cover wonke sinawo ama views enginawo kuma cover ngihamba phambili kodwa lo muntu ukhipha imali engaka ayangenzeka lento akayifuna ukufaya bembona ukuthi ayingisonke ngiyadelisa lezi insuku okubalekile ukuhluka nje uma uzonothisa uma ngabe siyocula
senza into efanayo. Mina ke ngiyangiphuma eceleni. Uyabona nje lento ye-backtrack. Eqinisweni nje leyo nto leyo ibingandile. Sayisebenzisa ke thina ke nokhuzana ke ngibeke nje. Abona ukuthi isiyasetshenziswa. Ngashintsha ngayimixa ke ingoma manje. U4 minutes uzwe ingoma ezu4. Yeah. Uthi usajabulele ngishintshe. Uyibuze ukuthi kanjani ngathi ucula live lo muntu. Sebeyayenza ke. Ngiza nesinye futhi. Nginesiqiniseko ukuthi kusho lo mculo ngizowulawula phi. Alright. Mfethu siyabonga kakhulu isikhathi sethu siphelile futhi siyabonga kakhulu ukusihlonipha mina. Sikufisela inhlanhla we looking forward to i-album entsha kaMenzi njengoba sihlezi senza yonke iminyaka and siyazi ukuthi kuzoba i-hit kakhulu. Ngiyaqinisekisa. Hayi ngiyaqinisekisa mfowethu, hayi ngiyaqinisekisa. Siyabonga. Asincomo kodwa mfowethu. Ku social media ubani sesiphethe? Umenzi Music. Menzi Music. Ngisebenzisa nje i-page mina nginako lokuthi ngisixhumane eside ngisebenzisa nje i-page. Okay. Naku TikTok Menzi Music. Okay. Instagram ndawo zonke Menzi Music nje. Siyabonga kakhulu mfowethu. Kuyenzeka ama page kabe u10 kuthiwa umuntu. Yeah, ngeke ngabona nami ngithi ngiyaHlola ngokuthi manje. Elika Menzi lingale ka 100k. Yeah. 114 or 13 manje. Ngaliqala phansi ke nalo ke kodwa liyakhula kahle kakhulu. Selikhulile. Hayi liyakhula mfowethu siyabonga kakhulu. Ngiyazibongela emsakazweni wangasekhaya sengazi ukuthi ke nabanye bangawulandela basharele abanye ama-link okungena mangabe kune-link benze kufanele bakwenze. Ni-subscribe emakhaya. Siyabonga kakhulu useshilo kumenza kusho mina subscribe bani bafethu siyabonga kakhulu sibonga nesikhathi senu thank you very much.